Susana no Satane oh Sebe Simula chapter 2 siyabingelela njalo ebandleni lasePhathe egameni likaJesu Inkosi. Ayi amen. Ayi amen. Abobaba, abomama, abosisi, abobhuti, abantwana abancane egameni likaJesu. Ayi amen. Ikakhulukazi sibingelela i-angel of the house babukhathile ekhona ebandleni nomama engekho. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bangcwele kwintokozo sokufika ekhaya. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Hallelujah. Akuxhawulele usefana kwakho ubambelesana nje usabona wemanje. Xhawule nje ekhayeni likaJesu. Amen. Ayi amen. Jesus. Hallelujah. Angicela ukubuza ukuthi ifamily yabalufuphani ikhona lapha phakathi kwethu? Lufuphani abekho. Sebekhona. Hallelujah. Siyabonga kakhulu, siyabonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Bangcwele mina ngikhathe nje abazalwane uzofika ekhaya. Ayi amen. Kwazwakala ukuthi umama ulufuphana uyingane yana ekhaya eThwathu. Ayi amen. So ke manje ngakhe ngaba umfundisi wabo eSoweto lena way back. Amen. So mangisuswa phakathi kwabo kwaba buhlungu ngendlela emangalisayo. I remember ngaqala ukubona bakumotha indoda or amadoda ama-elder ekhihleza isililo ekhala kuthiwa ngiyahamba phakathi kwabo. Ngoba i-office siyalihlonipha lesiphethe. Amen. Makufika ukuthi lithi phuma kanje uphuma kanje, noma phakathi kwenyanga uphuma kanje,
noma inyanga zintathu noma zine uphuma kanje, as long uphume incwadi kwi-ofisini. Amen. Kunjalo shalo. Amen. So ke manje bagcwele sahamba sabashiya nje kanjalo kwaba buhlungu ngendlela emangalisayo enhlizweni zabo. So ke manje njengoba bekhona namhlanje nabaye basicela ukuthi sizoba nabo njengoba bengena kwi-anniversary yabo ye-19 bazoyenza 20 years next year. Bayenza le-anniversary. Amen. Bacela nje ukuthi size nabo kuleli site sibakhaphe. Manje ke mangifika sengifike nakumagono